Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kama-ke uPastor Ningi channel New Flick. Siyabonga ukuthi uyayibheka njengamanje. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe, uyalike le video le bese unikela-ke kwi-channel ukukhombisa nje ukuthi uyayeseka i-channel nale iy'mpendulo esiletha kuwena ziyakulekelela kakhulu. Ubusisiwe konikelayo kodwa nikele thokoza. Sibheka la uSakhile Vezi 2023 uthi mfundisi, if uphupha umuntu omazi yegqunqile ebusweni kuchazani? Ukugqunqa ukuba mnyama. Mawuthi ugqunqile futhi umnyama ebusweni. Sizoyibeka kanjena. Kuyenzeka uma sizothi thina ke uma uphupha umnyama wena, ngoba uphupha umnyama nophupha umuntu emnyama kuyafana. So one, uma uphupha isikhumba singathatha njengoPaul uma simnyama isikhumba sakho, lokho kungasho ukubhekana nezivivinyo nanokuthi injabulo isiphelile, isimo sempilo sishintshile, noma ubanje usizi. uJobe 30:30 isikhumba sami simnyama siyebuza kimi, amathambo ami ashile ngokushisa. 2, kuyenzeka futhi umphupha isikhumba kube uPaul boma simnyama, lusho ukukhungathwa isikhathi esibi sendlala nosizi noma ukuhlupheka. Isililo 44:8 ubuso babo sebumnyama kunelahle, abaziwa esidaladeni, isikhumba sabo sinamathele emathanjeni abo, sishwabene saba njengomuthi. Isililo 5:10 isikhumba sethu siyasha njengeziko ngokushisa kwendlala. 3, kuyenzeka futhi uma isikhumba uphupha lesi sikhumba kube uPaul uma simnyama, lusho ukuthi uzobangwa nezibi futhi angeke usalulama mangukuthi vele uyagula. Yabo, azivale ngokuthi ke number 4, uma uphupha isikhumba kuyenzeka kube uPaul uhleka kwesinye isikhathi uma simnyama, lusho kuyikhandla, lusho usebenza kanzima ukuze uphumelele. Isihlabelelo seyihlabelelo 1:6 ningangibuki ukuthi ke ngimnyama ngoba ke ilanga lingishisile, amadodana kamame angifutha angenza umdlivizi umlindizivini, kepha ke isivini esingesami angisilindanga. So okusho ukuthi lento yokuba mnyama ingavela ngoba uwumuntu osebenza kanzima, umuntu osebenza ngokusikhandla, yabona, umuntu ofukuzayo, yabona, emkhakheni wakho. Siyabonga kakhulu.